Webafowethu, kuthiwa isizathu esenze icwame elisha lilanda uMahu umculo wepiano ingoba beyifuna into ehlukile. Abantu abaningi kuthiwa ke bacomplainile, abanye ke bajabule kakhulu kodwa idlanzana elicomplainile. Ingakho ke ngithi ke angikuthathe ngikubeke njengoba kunjalo. Ngakugubhela ulwazi ngabuya nalo njengoba ke luphila. Isizathu esenza umthandeni elande intokazi ingoba beyifuna into ehlukile. Kuthiwa uma beyifuna ibe umaskandi ophelele lengoma othe phaqa bengamlando uSinentuli, emlando uNdoni, emlando ubonakele, emlande nabanye abaculi bamantombazane abashaya ngqo ushuni kamaskandi. Kodwa kuthiwa ilande ipiano eyasemdletsheni isizathu ingoba beyifuna lo maskandi ube nespice esingajwayelekile. Ingakho ke lentokazi ithe mifika bathi abanye iyaqabalasa, bathi abanye icula ngenye indlela. Ingoba akaqhamukanga nokuba umaskandi, akayena umaskandi, aqhamuke nopiano wazobufaka kumaskandi. Kwaba ispice esingajwayelekile emculweni kamaskandi. Ubucokama elisha umthandeni uFokamanqele bayivumile le plan yakhe abantu abaningi. Babonile ubuhlakali abenzile kule ngoma ukuze azokwazi ukuthi le ngoma ingalalelwa umuntu oyibhinqa kuphela. Ngoba kube ulanda uSinentuli, walanda uNdoni, walanda ubonakele, mhlawumbe ingabe umaskandi oqonde thwi ngoba bezolandelwa amabhinqa kuphela. Kodwa le ngoma iaccommodator ibhinqa, accommodator ipiano ngoba ilande umuntu ozoqabalasa isipiano ngapha kumaskandi. Bafowethu, ngithi anginichazele ngalento. Umthombo uthembekile usongipotshozela ukuthi izinto zime kanjalo. Kuthiwa lento eyenzaka kule ngoma ilento ebifunwa icwame elisha. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayizwile lento. Zinjalo bafowethu enginiphathele zona kuseni namhlanje. Ngithi nje anihlale khona la kukhona okunye enginiphathele khona.